Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for your love and support. I appreciate you. The truth is, Mayeni has always loved Mseleku. Noma-ke wayengakholelwa kwisithembu ngaphambili ngenxa yesonto nezinye izinto nomndeni. Kodwa kukhona kwenye episode ashilo ukuthi uMseleku uMayeni ubehleze emthanda. Noma ngabe kwenzakalani, uthando labo lukhulu ukudlula konke. So uphendula umbuzo noma amanye ama-comments abathi uBitha wahambelani wase wabuya kanti futhi uzoba nama-issues. Angeke phela angeke uhlale ungabi nawo ama-issues uma kufanele ukuthi ube nama-issues, kodwa uthando aliphelanga. Mhlawumbe masilungisa le ndaba noma kulaba abanembuzo yokuthi wabuyelani, wabuya ngoba uthando lalisekhona. Kwaba yikho-ke ukuthi-ke isithembu mhlambe akasi-understand kahle ngoba nanini baningi anisi-understand isithembu kwanami-ke. Isithembu ngiyazi ukuthi sikhona, kodwa ukuthi kwenzakalani kahle kahle, kuqalaphi, yiphi indlela ekuyiyona yisintu, kwakuqale kanjani. Ngikubamba ngendlela ngoba ngifunda, njengoba ngibuka ishow nawe ubuka ishow. So loba ababuzayo bethi uMayeni wahamba wasiwaphinde wabuya, ilaphi indaba? Uthando aliphelanga, kwaba uhlobo lomshado ayezongena kulo ayengazwisisi khona ukuthi kuhamba kanjani. Shuthi ngokuhamba kwesikhathi-ke wabona ukuthi lamanzi ake amakhona abuye ami, kusho njalo angithi ngesizulu. Wena ungaka-subscribe, please do subscribe. If you're a subscriber, thank you so much for your love and support. I appreciate you.